Hayi Jobe. Thi ngizobonga ngalokhu osenzele kona izolo ngokusisiza ngosiko. Umndeni ujabulile futhi usubumbene manje. Nabaphansi ngiyacabanga ukuthi sebanokuthula. Hey. Abaphansi abathokozile neze ngawe. Ngiyababona balokhu balokoza balusizi. Antuba wena mfana ulungise yonke lento oyenzile. Uthi ubuwazi nje ukuthi izolo ngizange ngikuthi qotho ubuthongo. Ngesimangazane na? Ngithi ngiyamemeza ngiyamemeza ngimemeza umdali ngishisa impepho kwavele kwanhlanga simuka nomoya. Kukhona okungahambanga kahle ngalo msebenzi ebesiwenza ngoba ngibona abadala basakhangezile la. Awu, bakhangeze bafunani? Angazi. Wena tshela mina. Hayi mhlambe ngenzeka ukuthi abanako ukuthula ngoba ithina esingabavumeli ukuthi baphumule. Ngicabanga ukuthi lolu daba kuzomele lifike kuMakhumalo ezokwazi ukuthi atshele omalume bakho ngalo. Hayibo. Ungizwe kahle-ke Jobe. Phelile indaba yakho wena. Soza kuwena uma seludinga usizo lwakho. Mame shana. Ngaphinde ulibeke egcekeni lakithi. Wemfana kanje nje. Ayi, lokhu kodwa kungcono naloko okunye sesibhekene nako ngoba akayifanga nensangu ekudleni kwethu. Hayi Nkosi. Hayibo, ngoba besiwafunela sithina amaphoyisa siqale sithini. Bezoqala nje sithini kodwa Mbali. Hayibo. Sifike siwabikela ukuthi umfelokazi wendodana yami ah u-ex kabhuti wakho omdala Hayibo, lo noma lo cishe washada umngcino wala ekhaya ubaleke nemali yomyeni wakhe le bekumele ngabe ishada hayibo ngiyazi ingoma evangele Hayi. Ya, bebazohleka ngempela. Hey kodwa lento le ngathi Hayi. lento esizibona kumabona kude. Hey ngeke, hey. Akusenani kodwa vele usekodizile ngisho engalotsholwanga kanjalo. Kodizile ugeli. Hey usebenzile bo. Hayi kodwa ubepheka mfanami. Khona ibhishi akayishaya ha. Ngabona nami sayi benge benge ngifike la. Asuka lo besidlisa ushevu ke ngalowo beef stew wakhe lawo njalo sidlisa ushevu nalokhu kudla kwakho kugcwele usawoti. Hawu ngeke. Hawu. Hayi. Hawu ngeke usuyamsukela. Ngathi nina nobaba nanize niphinde mayephekile. Hey asuka. Nanize niphinde. Hawu ngeke.